Kuthiwa ngesikhathi senkosi inyanga yezulu kwakukhona ubaba wakaHadebe. Lo baba wayengeyena owalapho, wayeqhamuka kulamazwe amanye angaphandle. Shuthi njalo lo baba ekulaleni kwakhe azwe imbunge ehlabelelayo, kunokuhlabelela nje okuhle akuzwayo njalo mangabe sekuzosa. Thiwa lento libe liyenzeka kaningi, aphume aphumele ngaphandle abheke, methi yabheka kwakhe akaboni lutho egcekeni, kepha imbunge iyasho. Hhayi, kuthiwa lo baba ihamba isikhathi lento imphathe kabi ukuthi hawu, njalo nje ngiza imbunge, kepha uma ngithi ngiphumele emnyango angiboni lutho. Kuthiwa ngelinye ilanga ifike inkosi inyanga yezulu, bese ithi mntanami, ukuyizwe le mbunga ehlezi ihlabelela kahle? Bese thina yebo baba ngingizwe. Bese thi inkosi inyanga yezulu, mntanami le mbunge ayikho ndawo, kepha uma ufuna ukuyibona ukuthi kephi lokuhlabelela okuhle kangaka, mina nawe sohlangana emzini wasebuhleni. Kuthiwa lo baba nkosi yami adideke ikhanda ngoba phela wayengazi nasebuhleni ukuthi kukuphi lapho. Kuthiwa hayi, lo baba nkosi yami ukuthi ngelinye ilanga ashiye umndeni wakhe ahambe athi useyothungatha ushembe ukuze ezobona lokuhlabelela okuhle kangaka engakaze kuzwe ndawo. Hhayi, nangempela lo baba ekuhambeni kwakhe lingabe luhle uhambo lakhe. Ethi uma esehambile athole iy'ngcingo, umama wakwakhe amfonela athi baba, seyonze ukuthi la ekhaya kwenzeka ukuthi lo baba nkosi yami umoya wakhe ukhathazeke, kepha ngoba wayenethemba lokuthi le nto ayethembiswe ushembe uzoyifica la iyakhona. Kuthiwa nangempela lo baba ahambe angadikibali. Kuthiwa ehambe ebuze ukuthi kungakuphi ebuhleni, abantu bemnyalele kodwa futhi abanye bengamniki incazelo ekuyiyona yona ngoba ngaleso sikhathi abantu abaningi ukukholwa kwangakandi ngaleso sikhathi senkosi inyanga yezulu. Kuthiwa nangempela ahambe azafika emzini omunye umuzi sengukhohliwe isibongo ukuthi babani khona lapha eNanda. Kuthiwa-ke uma esevukile ngalolo suku lolo abuze alalele isho futhi le mbunge le ekulaleni kwakhe. Kuthiwa bese yavuka-ke kulowo mzuzu le eseyizwa leyo mbunge, abuze ukuthi kukuphi la ikhala khona, kukuphi ebuhleni. Bese-ke lowo muntu wakulowo muzi, lo mnumzane amkhombisa athi kulaphaya ey'hlahleni, akhombe lapha ebuhleni ngoba ngcwele siyazi ukuthi ebuhleni kwakungakabi njengoba sekunjengoba manje. Kuthiwa-ke lo baba ahambe nkosi yami afike khona. Kuthe uma sefika khona ebuhleni bese iyaphuma inkosi ithi, hawu mntanami, usuze wafika? Athi yebo nkosi, sengifikile. Kuthiwa athi uma ifika nje kanti uzofika vele umhlangano uyaphuma. Kuthiwa isekuzwa lokuhlabelela okuhle nemvunge eshoyo ethi, bongani uJehova, bongani uJehova, bese yajabula-ke lo baba athokoze emoyeni wakhe, kepha kube khona lokho ukuthi kambe ekhaya ushiye izinto zingekho right. Bese ethi uyabika enkosini, bese ithi inkosi, mntanami ungakhathazeki, ngiyakwazi konke okwenzekile, bengikhona ngoba kwesinye isikhathi bangcwele uNkulunkulu mangabe sefuna ukuthi ufinyelele kuwe uqhelisa nangoba yini engakuvimbi ukuthi ufinyelele kuNkulunkulu wasephambili. Inkosi besifeni kuzulu. Amen.